ngiyinkosi yasezweni. Ngizoqala ukukhuluma ngobhoso yibiliboco. Ngizoqala ukukhuluma ngiyisekela likaMdali. Ngizoqala ukukhuluma ngiyinkosi yamabhinca. Ngizoqala ukukhuluma ngiyinkosi yenciko. Ngizoqala ukukhuluma ngiyinkosi yabefundisi. Ngizoqala ukukhuluma ngiyinkosi yenyanga. Ngizoqala ukukhuluma ngiyinkosi yabaprofeti. Ngizoqala ukukhuluma ngiyinkosi yani. Seniyoqedela ke nina. Seniyoqedela ke niyazi ukuthi ngiyinkosi yani nina. Ngiyitsheketshelani lesizwe bakwethu. Ngiyitsheketshela sezweni ngila ngokuzo addressa the universe. Bakwethu. Not ukuthi nation universe. Konke okukhona ezweni nangale kwezwe nangale kokuphila ngizo addressa manje. Ngizo addressa ngisho uSathane imbala ngithi yabo mangikhuluma ngeuniverse ngikhuluma ngoSathane imbala ukuthi ngizo addressa naye. Igama lami nguKing Nuba. Umuntu ogqoka kahle, umuntu ocula kahle. Number 1 wami number 1 ukuthi kogejeneke laba kwethu ngenza preparation sengibona ngezinamba nje ukuthi number 1 yini bakwethu. Abantu banokudideka ukuthi ko number 1 wami engizo addressa ukuthi uKing Nuba uyini ezweni. Banokudideka ukuthi ngiyini ezweni yabo. Sengisho ke la emkhakheni wasezweni njengoba ningazi ngomculo wami, ningazi ngokukhuluma kwami, ningazi ngokugqoka kahle kwami. Abanye baye badideke ukuthi uKing Nuba yini. Namhlanje ngifuna ukuzonicacisela sizwe lonke. Ngifuna ukuzonicacisela ukuthi namhlanje ngiyini mina, yabo. Kusho ukuthi ngifike la ezweni mina 2012 qala kwami ukudila neart. Ufike 2012 ngidila neart. Kusho ukuthi ku 2022 mhlanganisa u10 years ngidila nayo iart. Kodwa iart into engazalwa nayo. Iart into engayiphiwa before ngizalo, yabo. Engikushoyo ukuthi ke abantu abayeke kubele bengibeka ngapha nangapha akanye kuphi, yabo. uKing Nuba akasiyona icomedian. Number 1 wami lo nezo. King Nuba akasiyona somahlaya. King Nuba yini na uyazibuza lapha ekhaya. uKing Nuba iartist, entertainer. Ngi-artist, ngi-entertainer, yabo. Angisiyena somahlaya. Mangabe uyaqaphela awuvamisile ukungibona epostini nabo somahlaya, uyangithola. Ngani ngoba mina ngiyini ngi-artist, ngiyini entertainer. If umemela uKing Nuba awumemelanga ukuthi mawumbhukhile njengoba nazi ukuthi nani ngibhukhwa ngani ngemali eningi. Ngibhukhwa ngani ngomholo kaThisha before deductions. Mangibhukhile mina ngoKing Nuba ulindeleni na? Ulindele ukuthi ngiyojabulisa, entertainer, not ukuthi ngicomedian, yabo. If ufuna ukubhukha inkosi yasezweni uyibhukhela ukwenzani? Ukuthi iyojabulisa. Njengoba ngicacisa le ndawo ukuthi angisiyona icomedian, I mean entertainer, ngi-artist, ngenze ngikuthandayo ezweni nezwe. That's why ningibona emicimbini nabaculi kwipost, ningibona emicimbini nabefundisi ngoba I'm here kulomhlaba to entertain. Wena ungajabuli ke mhlambe ngoba phela ngeke sibajabulisa bonke abantu. Sijabulisa laba abasezweni abasithandayo, abazalwa bathakathi nabangasithandi ngenhlobo
bazothanda abanye yabo bayoxola ke laba abangathandi masibaculela masibajabulisa but engifuna ukukucacisa ukuthi ngiyini mina ngumculi ngi-artist entertainer not comedian. Kusukela namhlanje niyazi ukuthi ngibelonga kwi-art ngi-artist futhi leli elokuqina nothi artist nje njoba nazi nani ukuthi ungangiqhatha nobani ungangiqhatha neziphi inkunzi ungangiqhatha noma uphi umculi number 1 ezweni uKing Nuba number 1 wami lo engifuna niwunote niyezwa bengifuna ukucacisa lo. Number 2 bakwethu bengisebenza nenceku la ukhulubenzi njoba nazi nani ukuthi niyasazi sihlezi sihamba so2 ke kwahamba ke nakuhamba isikhathi kwenzakalani kwaba into nje ingahambi kahle njoba nazi nani ukuthi ngancisha imic kwenye indawo bengingasafuni ukukhuluma ngale ndaba yemic. Uthe mangincishwa imic ngeze ukuthi benginesandla semfene khona isandla esihambe ngale esiyinqele mina ngibe ngishaya ngo right sayothi uKing Nuba kwenziweni akancisha imic yabo. Kwaqala lapho kuba nenkinga eqenjini lasezweni njengoba manje ke ningasaliboni leli bhala elikhulubenze eduze kwami ingoba leli bhala leli lenzani la ngihamba ngale yabo. Bakwethu ibhala leli laSolundi la ngihamba ngale layo thenga abantu ukuthi angicishe imic mina ngingaculi ngicula nje umuntu uyangiproducer kanti yena uyazi ukuthi uzokwenzani uzohamba ngale kwami. Sengisho ke ibhala laSolundi ke njengoba ningasalibona eduze kwami ngifuna ukunicacisela futhi ngoba ngizomgqilaza mina ngizomgqilaza ngifuneze azoxolisa ngalokho wakwenza ngifuneze azoguqa lapha phambi kwami ngoba ngizomgqilaza. Sengisho ke leli bhala lokukhulubenze ukuhlangana kwami naye ngizokwenaba nje kancane kusho ukuthi bekunini beku 2018 2018 bengifunda naye eclassini khona le kwele mic. Kusho ukuthi ke kwaba ne heritage day maku heritage day lapha eholweni kusho ukuthi ke kusinwa kuxhentsa kushaya imfene kwenziwa yonke into. Sasukuma ke siyigenge ke sahlaba u1 sahlaba u2 njengoba siyinceke sasezweni la seleli bhala lokukhulubenze labona ukuthi ngihlaba kamnandi asikajwayelani ke wayesana leli khande elikhulu elingaphezulu kwaleli laziyo kwathi ke leli bhala lokukhulubenze la ngibizele ecaleni lathi uhlaba kamnandi King Nuba ngicela uzongidela. Lasho lathi uhlaba kamnandi ekuhlabeni kwami ke lichazwa ulokhuzana ukusina kwami. Mangilokhuzana mangisina lahamba leyo lokhuzana leza eduze kwami lathi ngiyabona uhlaba kamnandi ngicela uzoba igida ngoma. Lifuna ngiligidele leli bhala leli Nkosi yami. Ngase ngithini ke mina ke akhona ama video ngisazowaposta nje siqala ukuhlangana ukujwayelana sahlangana eclassini esigazana but uwabona ikhono lami lokuhlaba ukuthi ngihlaba kamnandi uyabona. Leli bhala lokukhulubenze ke ngase ngingavumi ke kodwa kwahamba isikhathi ke saseke sinokusebenzisana laqala ukurecorda ngabona ukuthi lo muntu ngamsebenzisa singasebenzisana ngani ngoba nami ngiartist ngeke ngimngaka nje mina ngiyogidela umfana omncane lena kumena okhulubenze ngiyogidela ibhala leli bhala lokukhulubenze. Kwasuka ke lapho ke sezwana kuze kube ke 2022
futhi enye into engayisho wayeka submit ama assignment angitshene nge-due date uthola bengazi mina ngiyaziculela bakwethu isikole into nje ebengayinakile yabo mbone umtshela umuntu esethi uyasubmit yabo angitshelanga mina ukuthi khona umsebenzi right okunye engamthisha kona wayengazi ukuthi eres iqanda liyadliwa nani nemayonnaise yabo izinto engamfundisa zona ngaphansi kwami lezo wayengazi ukuthi iqanda nemayonnaise liyadliwa ngamfundisa but namhlanje kuyakwazi ukuthi ayocela abantu ukuthi benzeni bancishe imic angikho lapho angidluleke kulona leli bhale lokukhulu benze ngiyathemba ukuthi ngicaciselekile ngizothi ngazi ukuthi ngizorecorda kanjani but ngizobheka esinye istudio bese unumber 3 bakwethu kade abantu ngathi ngifika kubantu kade ngafika njengoba ngithi ngayiqala athi 2012 unyaka was10 lo ngathi ngifika la ezweni abantu abaqala ukungazi bebeqala ukungazi ke last year bengakadumi ngiqala ukuvela kakhulu kubantu last year na last year kwase kwakhona lolu vucu lolu elengikhuluma kabi ngapha nangapha lolu vucu lingedelela lingethuka lenza yonke lento labo ngcethile laba lolu vucu lebo ongcethile laba benzani bezama ukungicikela phansi kuthe ngifika la awu engane zabathakathi zabe zisho ukuthi uking Nuba kuyothi kuphela 3 months ebekuse kuphelile ngayo kusho ongcethile laba ingane zabathakathi yabo kusho zona le ngane zabathakathi zithi akuyothi kuphela 3 months uking Nuba kube sengasakhulunywa ngaye kwaphela u3 months kwaphela unyaka kwaphela iminyaka ngisekhona I'm still relevant yini ke bakwethu engenza ukuthi ngibe relevant ezweni bakwethu bayabuza abantu why wena king Nuba usekhona namanje you are still relevant usawumuntu wasezweni seyikhulumile ingane zabathakathi labo ngcethile labo loluvucu laba into engenza ngibe relevant awokuqala bakwethu nginesiphiwo sokucula ukucilwa ngiphiwe ngithi hayibo mangicule ezweni ujabula lonke izwe ngiyakwazi ukwenza ingoma wemo ngiyakwazi ukubhala I'm creative lento ngiyiphiwe bakwethu you can't take isiphiwo somuntu sengitshela ke ingane zabathakathi yabo into engenza ukuthi ngibe relevant wokuqala ukuthi ngiyiphiwe lento yabo that's why ngingafananga nalabo bengifanisa nabo ukuthi ngiyofika kuphele after 3 months 2 months yabo namanje ngisekhona kubantu namanje ngisabhukwa yabo namanje ngisayi superstar ngikhipha ama hits ngapha nangapha enye into bakwethu njengobona nje namanje unumber 3 lo ngizohlanganisa no number 4 yabo njengobona namanje abantu bayabukela kumina umhlaba ubukela kumina sekukhona i-challenge ekuthiwa yama-80s yangithola yonke leya genge amatshekeje namatshekekazi bezwa kuphi emva kwami leya genge enza i-challenge yama-90s ama-80s babukela la kumina yonke into eniyibona lapha kuleya challenge isuka la kumina niyazi nani yini ufakazi kusho ukuthi isizwe sami siyakhula lesasizwe sami manibona labantu abenza i-challenge yama-80s yabo baphusha ushuni wasezweni lo angawugqugquzela kudala ukuthi abantu abagqoke kahle bacule kahle sebegqoka kahle ke manje yabo okusho ukuthi ke ngiyisuperstar yabo ngiyisuperstar ayikho enye superstar ngiyi-role model yesizwe yabo ngowasezweni ngenza konke
okuhle ezweni. Yabo. Ngisazobuyela ke kule. Ahlulele phambili ngisazobuyela la sinothe kahle le yasezweni. Abantu bagqoka njengami manje bacula njengami, bashutha njengami because ngiyisibuko esihle ezweni. Bakwethu ngizovala sengizovala bakwethu angizoba mude kakhulu yabo sesiside lesikhathi 20 something minutes angazi noma ngiqale ngiyiphi la short point elilodwa manje ukuthi ngilinote angiqhubeke nale bakwethu ngizovala nje abantu bahambe bayogibela abagibelayo abagitshelwayo manje bayogibela imfene abagitshelwayo bagitshelwa abathakathi bakwethu njengoba angiqhubeke naleli point njengoba ngisho nje ukuthi manibona le challenge ama-80s nasi isikhwama since last year esasezweni sisekhona namanje njalo ukusibona endlini yami naso basaza abantu bayazi ke le challenge ukuthi eyasezweni uTikTok nginawo yonke le challenge nje isuka la yimi umnikazi wezinto ezinhle bese ngize la why ngingapheli kubantu ukuthi okokuqala ngiphiwe lento okwesibili angizange ngizithathe ngathi ngiyicelebrate ngiyaphila nabantu angaze ngaba celebrate kuyoze kube ngunaphakade amen yabo ngiyohlezi ngowasezweni nje ngiyiphilela nabantu that's why I'm still relevant. Number 3 why futhi ngi-relevant bakwethu mina angihambe ngikhotha noma yini yabo that's why ngithandeka kubantu angihambe ngikhotha ngihambe ngidla bakwethu uyabo wasobheka ukuthi senzani ezweni ningakhohlisani into engenza ukuthi ngibe khona kubantu konke engikukhulumayo kufike kalula kubantu ngifike ngathi ngiyitsheketshe manje abantu bakuthanda lokho ngiyitsheketshe akekho umuntu wakwazi biza ngitsheketshe yabo njengoba ngirelevant angihambe ngikhotha noma yini bakwethu that's why ngihlezi engikukhulumayo kubantu kufike kuhlala enhlizweni ngoba angihambe ngikhotha bakwethu angihambe ngikhotha bakwethu ngimsulwa angihambe ngikhotha bakwethu ngimsulwa ngithi angihambe ngikhotha angihambe ngikhotha angihambe ngikhotha angihambe ngikhotha bakwethu ngithi angihambe ngikhotha angihambe ngikhotha mina angikhothi yabo that's why ke ngithandeka kubantu that's why abantu bazokholela elokho engiculayo uyabo that's why ngizoba khona ezweni ngithandeke angihambe ngikhotha yabo sengisho nawe lapha ekhaya ubobhasopa ukuhamba ukhotha yabo ubobhasopa ukuhamba ukhotha nje noma yini bakwethu nama ngihambe ke ngikhotha ke bakwethu nje ukungibona ngithandwa abantu ngizokugcizelela nje lokho ukuthi futhi ngeke ngikhothe kuyoze kube ngunaphakade that's why konke ngikhipha emlomeni wami kufika kubantu kuthandeka kufika abantu kuhlale angihambe ngikhotha yikona into engenza ukuthi ngithandeke kubantu angihambe ngikhotha ngithi nawe ungahamba ukhotha kwenze kuzothandeka kubantu yabo sengisho ukuthi zonke izinto ezikhothwayo bakwethu yabo abayeka abantu ngithi phansi ngokukhothwa phansi ngokukhotha phansi kuze
singagqilazeki. Ngithi phakamisa isandla sakho uthi phansi ngokukhotha phansi lapho ukhona. Phansi ngokukhotha phansi lapho ukhona. Ngithi phansi ngokukhotha phansi. Ngithi phansi ngokukhotha phansi lapho ukhona. Phansi ngokuhamba ukhotha phansi kwenzela into zakho zizoqonda. Ngithi phansi phakamisa isandla sakho lapha ekhaya uthi namhlanje angihambi ngikhotha. Phakamisa isandla sakho lapho uhleli khona uthi namhlanje angihambi ngikhotha noma yini. Ngicela uphakamisa isandla sakho saka right lapho khona uthi kusukela namhlanje kuze ukuthi into zami zizoqonda angihambi ngikhotha. Phansi ngokukhotha phansi. Phakamisa isandla sakho uthi phansi ngokukhotha. Phansi. Akuyeke ukukhotha. Akuyekwe uhambe ukukhothwa. Akuyekwe bakwethu. Akuyeke kwezinye izinto azidinge ukukhothwa. Ngithi phansi ngokukhotha. Ngiyaphela lapho. Ngiyadlula kuleli point lokukhotha. Ngithi abantu abayeke ukuhamba bekhotha. Sengivala ke manje. Ningakhothi. Bakwethu ngizibize ngesilwane esibalekile la ipoint lokugcina. I think number 5. Itsheketshe. Abanye abakwazi ukubaleka kwalo. Itsheketshe bakwethu. Ngizibize ngesilwane abangasibukeli. Ababengasazi abanye futhi abasibukeli intweni. Itsheketshe bakwethu mangithi ngiyitsheketshe mina ngisho ukuthi ngiyazithanda. Itsheketshe ngasho ukuthi intuthwane but ezithandayo. Intuthwane ezithandayo yabo. Itsheketshe alihambe lidla noma yini futhi alihambe likhotha noma yini. Itsheketshe lidle linoshukela. Lidle kumnandi. Yabo. Itsheketshe alihambe lidla noma yini. That's why ngithi ngiyitsheketshe kusho ukuthi ngiyinsizwe ithandayo ngumfana oyithandayo. Itsheketshe liyazithanda likudla kubolile. Yabo. Bakwethu mangithi ngiyitsheketshe nawe mangikubiza ngitsheketshe ube ujabula ngoba into ezithandayo alihambe likhotha itsheketshe. Kuze kube yi1 futhi kubaleka kwalo itsheketshe linendunu enoshukela. Yabo isina ngikudala ke sebancane into engagcinwa ngokuyikhotha nje mina ezweni itsheketshe. Yabo isheketshe linendunu enoshukela. Ngicabanga ukuthi nenyosi if benganayo udonsi ngabe inendunu enoshukela nayo but itsheketshe nje sasiwakhotha kudala amatsheketshe ulizwe ukuthi linoshukela. Yona into ebalekile ke le ongayikhotha itsheketshe bakwethu. Itsheketshe isilwane esincane esinentuthwane esinendunu enoshukela. Kubaleka kwalo ke. Yabo. Itsheketshe. Yeah. Point okugcina nci. Nawe ke lapha ekhaya mawubona itsheketshe bakwethu uliprotect. Mawubona itsheketshe umise imoto olidlule emgaqweni. Ngiye ngibone nje abantu behamba ngezimoto nje akabheki noba likhona na itsheketshe endleleni but inkomo niyazimela amatsheketshe wayi. Isinyamazane niyazimela amatsheketshe wayi. Kumkhulumeli wamatsheketshe manje ngithi anobhekeni ukwenzayo. Libalekile itsheketshe. Okugcina nje bakwethu ngiyabonga kakhulu ngokungisupporta kwenu. Niqhubeke njalo ningisupporte ngiyitsheketshe lesizwe. Niqhubeke njalo ningenzele okuhle. Niqhubeke njalo ningiqashe ningibhuke to entertain your people ezweni. Yabo. Ngiyacela kakhulu lapho ukuthi ningibhuke nje ezinazi ukuthi ngumholo ka teacher before deductions. I'm preparing a new song bakwethu. Ukungibhuka kwami kuzokhuphuka.
ngoba ngizoba superstar. I will be a superstar. Ukungibhukha kwami kuzokhuphuka. Please bakwethu, if bofuna ukungibhukha for uSeptember ngoba kuzokuba khona ukushayisana kwama-date, inkosi izobe busy, angathi ungabe wenza manje ingakhuphuka iprice. Kule nyanga esizoyiqala bakwethu ngishutha okusha. Ngizo-release ingoma entsha next month, but ke engicela ukuthi ningayicompare ne-song of the century wathi uzihambela yedwa nje. Makuphuma enye ingoma kumina ningayicompare nowathi ayisoze yabakhona ezweni ingoma eyofika kuwathi yabo, ayisoze yabakhona. Mangikhipha ingoma jabulelani leyo ngoma nini ukuthi ngiyikhiphile, ningayicompare ukuthi injani nakuwathi bakwethu. King Nuba lo boss webiliboco. Ngithi ngiyabonga kakhulu, ngithengile la icamera ka 21,000. Ngiyabonga support eninginika yona. Camera entsha sizoshutha ngayo manje 21k. Awuthi ngcethela. Nayi camera ngiyithengile 21,000 ungayisearch. Nayi camera ngazi noma izovela kanjani nini izojeka ke, but now uzowalungisa amagama. Nayi camera entsha engiyithengile ukuthi siyashutha ke ngayo ukuze uyibone. Izinto zakhona lezi. Yabo, intambo zakhona. Iyo le camera yasezweni. Ngamandla enu ukuthi niyangibuka ku YouTube, ngithenge lokho futhi nangokuthanda i-art ngiyayithanda, ngithiya ngiyithenge lo lento yabo. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Nakho ke sikuthengile sabasezweni, soqhubeka njalo ke sishuthe okuhle nokusha njalo. Nangu 21,000 wamatsheketshe namatsheketshekazi, camera edulayo kunawo wonke ezweni. Yabo, ungayisesha nje isoni A6400 Sony A6400. Ungayibiza angazi nombizo kanjalo noma uthi Sony A6400. Yabo. Ikhalibhothi la khona bakwethu iyona ngishutha ngayo njengoba ngisho nje ukuthi siyawushutha eceleni no live nizowuthola ku YouTube. Yabo. Iyo ke le ngiyabonga kakhulu 21,000 ngikhetha ungadli ngingabi nalutho because I love art. Ngothando le art yabo. Ngothando ukuthi ngiyayithanda art kusukela ngimncane. Ngisanda ngipostela ama video wango 2012 nibone ukuthi ngisuka kude. Le Sony akusho ukuthi ngimosha imali, just to upgrade i-standard, but ngisazowaposta ama video ngoba kule nyanga esizoyiqala ngizoposta useason 6 ka King Nuba, kuzoqhamuka useason 6 esizoshutha ngani ngale camera le, but abese khona amanye ama video besiwashuthile ngecamera le engasuka nayo 2019. Ngiyibonge nayo kakhulu lo camera, ngibonge no Blades Nzimande bakwethu owanginikeza uNSFAS wathi angiyothenga incwadi mina ngahamba ngiyothenga i-laptop ngecamera ngebook allowance 5,000. Bakwethu ngiyantshela ukuthi kuyevarsity kubalekile bakwethu uthola imali kaNSFAS lapha. Ngathenga i-laptop 2018 ngitholela uNSFAS ngebook allowance. Kwathi 2019 ngathenga icamera ngebook allowance. Kwathi 2020 ngasathola imali encane ngenxa ye-COVID ngayibhubhudla. Sengisho ukuthi le camera eyenza ukuthi ngithenge le ka 21,000 ivela ku-book allowance ka Blades Nzimande. Babu uNSFAS. Yabo.
ngiyinkosi yama graduate. Lokhu sekuphuma phi ekushutheni kwami ngale camera endala le ayihlangani no-NSFAS ke lokhu NSFAS kade ngawo kwaphela bakwethu. Yabo akuhlangane nomculo esiwenzayo nama video esiwenzayo ukujabulisa abantu lokhu esenikubona manje. Sizoqhubeka sinenze lokuhle njalo ngoba ibhala leli lukhulu benza lisekho sothenga studio esinye ngoba lihambile leli bhala ne studio salo ngizirecord kube yimina uproducer wami yabo ngaphandle ukuthi eze ngazoxolisa ke athi ngiyaxolisa ngokuncisha hayi ngokuncisha ngokuyobribe ukuthi onganekwe imali but ke nangu 21,000 wamatshekeje namatsheketshekazi inkosi yamakhamera bakwethu imali ngithathe ngiqoqe yonke imali yami ebeyikhona yonke imali yami ngathenga ikhamera nje because I love iart. Ngicela niqhubeke njalo kone ngibhuke nathi email ngicela uyibhale phansi ekutholakala kuyinkosi yasezweni ufuna ukuyibhuka. Cela ulungise into yokubhala lapha ekhaya. Ngicela ulungise into yokubhala. Ubeke egxalabeni kanje 21,000 wamatsheketshe namatsheketshekazi. Ngicela ulungise into yokubhala. King Nuba bookings. I-email leyo njalo bhala phansi kingnubabookings@gmail.com. King Nuba bookings enalo. Oyi lisekhona. Selizophela kepha. kingnubabookings@gmail.com. Ngicela ke nolokhuzana lapho. No ngibhuka ke lapho ukuthi ngizojabulisa. Ngiyabo MC ngibe umculi. Yabo. MC or ngiyocula. Kuweke ukuthi ufuna ukubhukhelana inkosi yasezweni. Inkosi yakho konke, inkosi yomswenko. Inkosi emabhinci. Bakwethu ngiyanithanda kakhulu enginishiya nalo nje ezweni ukuthi asekene ukukhotha, asekene ukuhamba esikhotha. Ngiyanithanda kakhulu emakhaya. Ngithi ngaze ngantondo baba yini bakwethu ezweni. Ngithi ngantondo ezweni wembo. Abanye abafuna ukungibhuka bayo inboxa ke but inboxa la ku Facebook baningi kakhulu abantu aba inboxayo. Ngcono no inboxa Instagram if ukuthi ufuna ukushesha uphenduleke ngoba inbox wakhona awunabo abantu abaningi. La ama message ayehla nje yangena yehla ku Instagram ku King Nuba 1 King Nuba bese ufaka u1 Instagram ngafollowa lapha kuzoba lula ukuthi sixoxe. Bese ku YouTube bakwethu ukuze siqhubeke saba sezweni sijabule.